Ake ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami nginguSambiso ngikwaKandlozi ngicela maqala uvashele channel yonke subscribe kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngamukela ohlelweni wembukele ngikuphathele zona namhlanje zithi omleso sesithombeni oneminyaka engu43 ubudala obeyothenga ikhofonoze kumahhosha ugcine ephuthunyiswe esbhedlela ngomumva kokuthi umahhosha amseke umphambili ngesibuko ebese sihlephukile. uThomas Harrison Hamo waseZimbabwe kodwa ubesafihle ikhanda kwalemgulukude egoli ngokusho kwasibonela ukuthi babonakale bebambane bayongena la kuthenga khona umahhosha khona nokuthenga okukhamba kwesikhathi wezwa umsindo okukhala kwendoda kanti ubesevelelwa ilendlekelele engakathathwa bezimo eziphuthumayo lomlisa utshela abaseduze kwakhe ukuthi lo mdlambiye kamahhosha uqale wamphulula ubuntu bakhe embhucunga isitho kuthe engasanakile umahhosha wahosha isibuko besihlephukile wamsika qede umahhosha walayitha ugwayi wasibhemela nje kanjalo kanti amaphoyisa abiziwe nokuphetha ngokuthi aboshiwe lomsola walivuma icala wathi kuba ukungaboni ngasolinye ngemali obekuvunyelene ngalo phakathi komgilwa kanye nomahhosha. Mbukeli odiyeta ngempela lo daba lolu ngizocela ukuvuka lakho kwi-comment section melana nalolu daba ngizokubantu bakwenye amavidiyo alandelayo sengiphuma kanje usale kahle.